Uliqhawe yena, kodwa bazombopha very soon. I-advice yanamhlanje leyo ukuthi uliqhawe impela, kodwa very soon, before nje i-30 kaJune ifika, zomthole ngaphakathi, uzoboshwa. Ya, bazombopha. Lalela ke we Macingwane, ngizomcuna hoshimfe ihosha imfe enkabe yami. Hlala phansi, hlala phansi bafo. Kulento nje yegama elithi Malema mfowethu, hayi, ihosha imfe bafo, ihosha imfe. Siyakuthanda, sikukhonzile, siyafisa ukuthi kungathiwa kwenziwa ngawe isibonelo, kungashiyi ukuthi kwenziwa ngawe isibonelo. Ngizwe Mchunu, uthole ukuthi masithi siyalibheka irecord lakho, vele lingcolile. Yonke into oyishoyo iliqinisa impela, kodwa manje izokudla wena, izokushaya mfowethu. Hlala phansi impela nje egameni likaMalema. Hey, hosha imfe. Ngeke uzube nalutho, ubunsizwa bakho ngeke buphele, ubuqhawe bakho ngeke buphele mfowethu. Miyeke, miyeke uMalema mfowethu, ungasaliphathi igama lakhe. Mhlambe nje ake ngisho kanje, we Macingwane, senze le statement, le public apology, yenze bafo, yenza impela le public apology, sibanike nje injabulo yesikhashana laba be-EFF. Sizodila nabo ngezinye indlela. Wena kwenza okufanele ukwenze, umyalelo wenkantolo Macingwane, wenze mfowethu, wenze, ngoba phela as much as kuliwa, kodwa ingqondo kumele isebenze. As much as siseqinisweni, kodwa futhi we don't have to compromise unnecessarily. We don't have to compromise unnecessary things that we can avoid, battles that we can simply win. Let's just win them. Let just win them. Singazifaki size sijule entweni ngempela ongathi mawuthi uyabuka uthola ukuthi beyikhona enye indlela engcono. Beyikhona enye indlela. Uthola ukuthi manje sesiyakhuluma nje kuphela ngoba, lalela wemacingwane, into okumele ungayikhohlwa nkabi yami, into okumele nje ungayikhohlwa, siyakusupport impela, kodwa ngeke sikusave. Leyo kumele ungayikhohlwa Macingwane. We fully support you, but we can't save you. We don't have powers to save you. We failed to save ubaba wesizwe, ubaba uMsholozi uJacob Zuma. We are able to support you, but our support cannot save you. Our support cannot save you. Leyo Macingwane, uwedwa, uwedwa nkabi yami, uyicabange kahle. Ungavumi Macingwane ukuba taken away by the crowd, because i-crowd is for your support, is not for your safety. Angiphinde futhi, don't be taken away by crowd, ukuthi mawuqhamuka abantu bayascreama, abantu bayahlokoma, abantu bayajabula. Never be taken away. Let your mind work more than the fame. Let your mind control the fame, be above than udumo. Don't be taken away, because udumo cannot save you. Udumo can only support you, but it cannot save you. So ngiyakucela Macingwane, yenze le public apology, ngoba khona la sifuna ukufika khona and sifuna ukufika nawe. Yenzeke bafo le public apology, ulandele lo myalelo wenkantolo, ulandele impela ke wona. Ubuqhawe nobunsizwa bakho siyabazi, ngeke buze bulimale mfowethu, ngeke buze buphele, ngeke buze bulimale. Sinawe all the way. Ithina laba abakusaphothayo futhi abakubonisayo njengamanje, sithi ulandela umthetho wenkantolo, ngoba khona la ungeke ufike khona, Macingwane, khona la ungeke udabule khona. Mangithi mina izinto sengizibukile ngehle elijulile, mangithi mina information iyafika kuthina, angidlali. Mangithi mina asishintshe ukwenza, itshe maligaye ngomunye umhlathi, lingayeki ukugaya kodwa ligaye ngomunye umhlathi. Ngikusho lokhu, ngane zakwethu, ngoba ngiyazi angifuni mina sishawe into kube ngazi ukuthi besingayazi. Macingwane, liyeke igama likaMalema, khohlwa uMalema, miyeke uMalema. Macingwane, yenze i-public apology, ulandele umyalelo wenkantolo, ngoba icala vele likulahlile. Uhlulekile mfowethu ukuyidefenda, ushawe isingisi. Angazi ukuthi bewukwitiza isingisi sokwenzani, ngoba uyazazi na ukuthi isingisi awusazi. Bekumele uthole irepresentative, wazenza iqhawe ngisho isidingo singasekho la kumele khona urepresentwe khona, wafuna ukuba uzwi lakho, into engasebenzi ezinkantolo. So likulahlile ke mfowethu icala, landela ke umyalelo wenkantolo mfowethu, ukuze ube safe, ngoba into esifunayo thina, sifuna isafety yakho, sifuna ube safe. Lobuqhawe bakho asifuni ukubabaza sewusejele, sifuna ukuqhubeka nje ubenze sibabaze ungaphandle kanye nathi. So this is the free advice.